Nami angeke ngikwazi ukuyifaka ngoba nginesitayela sami esihle kabi, ngisebenze kanzima ekuseni ngisilungise. Njengoba bengisho naphambilini ukuthi mude ukudlula abantu abaningi abebelapha endlini, so ukumbona kwakulula kakhulu. Okwesibili, la bengihleli khona, kulo position ebengihleli khona, kwathi makuvuleka umnyango lapha, umnyango obviously awuboni ukuthi ubani ongenayo up until umuntu azavala umnyango. Uyakhumbula ngisho lokho? Ukongeza futhi lapho, labantu mabengena endlini abanokhanga. Thina elokishini mawuzongena emzini womuntu uyagokota, so ngangifuna ukwazi ukuthi ubani lo ngena onganokhile, so ngakopola ngathi ilapho-ke ngambona khona futhi ngabona ukuthi kusho ukuthi akayedwa lo phambili, babili. Njengoba besengishilo ukuthi emva kwa-8 years into ey'ncane njengama-details okuthi ukhala bani ijezi noma yini, they slowly fade, but into enganyamalala ubuso bomuntu. Thank you. And that is because memory fades away. Hayi yonke, minor details. Owesibili ngikhumbula ukuthi wayefaka i-hoodie, njengoba ngikhumbula ukuthi owokuqala wayefaka isigqoko, njengoba bengisho futhi ukuthi ngagxila kakhulu la phezulu. Something like this. Ehe. I'm tempted to request you to demonstrate this coat. How did it land it? Ungayigqoka nawe, mnumzane, ngizokubonisa. The rules of court do not allow me to do it. Nami angeke ngikwazi ukuyifaka ngoba nginesitayela sami esihle kabi, ngisebenze kanzima ekuseni ngisilungise. It's fine, we leave it at there. I don't want to interfere with all those morning efforts, ma'am. But thank you. Okokuqala akusimini engaklina endlini. The last place I wanted to be in kwakuyileya ndlu. At this point angazi ukuthi ubani waklina endlini ngoba futhi kwakungabalulekile kumina ukuthi amaphoyisa akuthola lokhu akuthola ecinga, futhi angazi ukuthi ayicingani kahle kahle, ibona sengasichazela. Don't be angry about this question. It's just an innocent question. Angicasukile, baba. I'm not At all. angry, sir, at all. He says in his latest statement, "And I hear a voice saying, 'Take out phones and money.' I then approached one of these boys. I grabbed him and pushed him. He was armed with a revolver, a 3.8 special. I then ran out to look for help." That's the position that I wanted to bring to your attention. As we have indicated, you don't know nothing about firearms. Kunjalo. Yes, that's correct. Maybe just before you comment on this, let us go back to a description of the intruders who got into your house. Let us start with the first perpetrator who had a firearm. What was your description of him? Ngithe lo uqala phambili ube nama-dreads acishe ukufika entanyeni, between intamo namahlombe. Ngathi ube namehlo amakhulu aphumele ngaphandle. Ngathi ube nama-facial contours. Kuzochaza. Ube ngemude, ube ngemfishane kakhulu. Ngathi ubethwele isigqoko. Now, Izinto engayinaka ke lezo. What was his color in terms of your evidence in chief? What did you say his color was that you Ubutheke told to this court about in your evidence i-complexion in yakhe chief? enjani yona ke? Ngathi ube darkish nje. But this is what Longwe will then continue to say. He noticed that the two black guys, one was tall, light in complexion. Tall, light in complexion. Ah, uqeda uchaza ke manje lo uthi wayephethe isibhamu, lo omunye ke wayengasiphethe, wayengaphethe lutho yena. Uma umchaza uye wathini? Ngithe mude okokuqala, mncane ngomzimba, unentshebe ekekelezile kanje. Ngathi futhi ube ngemnyama engemhlophe kakhulu. And That is now according to his statement here, was light in complexion. And you're saying he was dark in complexion also. Okokuqala asiboni ngokufana. Mina mangibuka leli bhodlela ngathi li light blue, ufike wena uthi li green. Indlela wena obona ngayo nami indlela engibona ngayo. Now, this witness basically would come and tell this court, because the state is going to call him. On the date of the happening of this incident, he got a call from your sister Kelly that Senzo has been hit by a bullet. And this happened as Senzo was trying to intervene or separate a fight that was happening between yourself and Longwe. That is the information that is contained in the statement. Do you have any comment, ma'am? Okokuqala. Mina noLongwe sasingalwi, sasiyi-happy kabi. Mina noLongwe we were in a very good space. Kuze ngimmeme ukuthi aze ekhaya, lokho kuchaza ukuthi sase-right mina naye. So le eshiwoyo manje, hhayi, angiyazi. That will be all from me on behalf of accused number three. Ngiyabonga-ke. Hey, Justice, my lord, let me approach accused number three. Yes. Sanibonani, hello guys, welcome back to my channel. As I'm recording this video, we're currently on a 15 minutes break in regards with this case. So yeah, let's talk about it. Hey, uthini uZandi, nkosi yami? Uthi nje uZandi yazi adlaleni nkosi yami, agqokane nama-hoodie yena. Yeah, now a lot of people are quite happy with uMnisi. UMnisi is currently representing accused number three, accused number three being this guy. Of course, a lot of people are quite happy with him. They are saying what well done to him for not being intimidated by uZandi and for not backing up whether the states or whoever objects. A lot of people are quite happy with him, his lawyering. I saw a lot of people as well saying, well, see, I am glad this case is happening because it's going to teach us, people that are not really into law, but it's going to teach us about our law and how things work and so forth. Lalela, sifunda amagama amasha la, sifunda amagama amasha. Some people I saw saying ukuthi uZandi has selective amnesia. In fact, she also did confirm that. Let me just play the smallanyana clip for you. I-memory iya-fade. Hayi yonke. Not all of it. Yeah, so that's basically her confirming ukuthi yeah, actually guys, I do have it. As uthini, I do have it. I saw some people as well complaining when the lawyer, uMnisi, was trying to put words on the witness's mouth, uZandi's mouth, and the judge objected. So a lot of people were not quite happy about that. I guess some people expect the judge to be biased because siyamthanda judge. So somehow a lot of people expect the judge ukuthi okay, mezikhalela uZandi azikhale, but mezikhalela ama-lawyer, the judge must come through. So people were calling for the judge to be removed soon after that objection, and someone was like, "You guys are sick. Remove judge for what? You want him to allow the lawyers to put words on the witness's mouth? He's doing just fine. He's doing fine, man. He's doing fine. He's not being biased. He's an independent judge. Just because izinto zihamba ngale ndlela lezi esifuna ukuthi zihambe ngazo for now, it doesn't mean ukuthi he's not going to object if the lawyers do get out of hand. So he needs to object. At the end of the day, he is a judge. He's not supposed to be biased. Anyway, guys, do let me know what you think in the comment section down below about Zandile's testimony so far. I mean, what do you think, man? With the color thing, so you guys are telling me what, you cannot differentiate between a black bone and a yellow bone. Right now, Kelly Khumalo is a yellow bone. Before, she was a black bone. So you're telling me because you can't differentiate. Mina, I would see Kelly Khumalo and say, "Oh, that's a dark bone." And someone would come and say, "Hi, that's a yellow bone." Hi, man, uZandile akekho serious. And all the giggling in the court, I don't know, man. But ke, so far so good. I am enjoying the case so far. I can't wait for uMshololo to be on the stand. Woo, that would be something. Also, I cannot wait for uKelly Khumalo to finally testify. As you guys know, most of the witnesses, in fact, not most, but some of the witnesses had testified before, so we know their testimony. We are familiar with their testimony, or not know. We're familiar with it. So uKelly Khumalo hasn't testified, Mapiri, and a whole lot of witnesses are still yet to come. But I'm excited. I'm excited, man, and I'm also happy that they're actually starting with the people that are actually in the house, like I mentioned. So this case makes more sense than the first case where when uMaumela was still in charge or he was still a judge. So it's a good thing that he got suspended. It seems this judge, I like him, man. I like him. I feel like he knows what he's doing. He knows his job. He knows why he's there. He's not busy sipping on some tea and postponing the case forever. Do let me know, guys, what you think in the comment section down below.